And I will be. Thank you, Elder Gracious, and happy Sabbath, everyone. Siyabonga Elder Gracious, isabathi elihle kuwona wonke umuntu. I'll be screen sharing in a moment and joining the whiteboard shortly, but not in the beginning. Ngizozama ukuthi ngenze i-screen sharing bese kahle siphinde futhi sijoyine sonke ibhodi leli limhlophe. So let's open with prayer. I invite you to kneel. Sizovula ke ngomkhuleko. Our loving God in heaven, we thank you for this Sabbath day. Untwethu sezulwini siyabonga kuleli sabathi elihle. As it begins to close for myself, and yet the day is opening for others. Njengalokhu sengiqalile ukuvala, njengalokhu nosuku luvula, lusivulela sonke. We are grateful to be living in this period of Earth's history. Siyajabula ukuphila kulesi sikhathi somlando. That has made it possible that we can meet. Okwenzeke ukuthi ngempela kwenzeke ukuthi sikhona. And we are so grateful, as Elder Gracious has already mentioned. Futhi ke siyathokoza kakhulu njengalokhu Elder Gracious esishiyo. For the progressive enlightening of the message of equality. Ngokuqhubeka ukukhanya kuhamba kwemessage yokulingana. Still so much to learn. It's very exciting. Kuningi okusafuneka sikufunde futhi kuyathathekisa. So we pray for this time together as we review some subjects. Siyakhuleka kulesi sikhathi ndawonye njengalokhu sisihlola lesi sifundo. And dig a little deeper into past history. Ukuthi futhi sithi ukugxila kabanzi emlandweni wethu othe wadlula. We ask for guidance in our discussion in Jesus' name. Amen. Sihlela ke ukuthi usihole mase sidiscussa kakhulukazi ke egameni likaJesu. Amen. So happy Sabbath and happy July 18. Isabathi elihle futhi ke siyathokozela uJuly 18. So July 18 is a very significant day. UJuly 18 usuku olubaluleke kakhulu. Would somebody like to share what they find significant about July 18? Ngifuna ukuthi ngithi kwabelana ngani nje ngokubaluleka kaJuly 18. Does it mean anything to anybody? Ngabe kusho okuthize kunoma ubani? It's the date of the Sunday law. Usuku lweSunday law. Yep, that's certainly one significance. It is the 2 years anniversary for Sunday law. Yebo, yikho lokubaluleka kwalo. Kuyiminyaka emibili nje idlulile iSunday law. But there's another significant reason attached to July 18. Kodwa kukhona futhi okunye ukubaluleka okuhambisana nawo uJuly 18. It's the United Nations Nelson Mandela International Day. Usuku luka Nelson Mandela lokuzala kwakhe olukhona emhlabeni wonke. And I only came across this yesterday. Ngithe ngahlangabezana nalokhu izolo. But when I saw it, it immediately pricked my interest. Ngenkathi ngibona ngithe ngaze ngakuthokozela kakhulu. Not just because we were meeting today with the South African ministry. Hayi nje ngokuthi nje kuphela ngoba besihlangana namhlanje lapha eSouth Africa. But I have this book I'm sure many of you are aware of.
Kepha-ke nginale ncwadi ngiyathokoza ngiyethemba ukuthi abantu abaningi benu bayake bayibona. It's a book that Time magazine put out on the significance of 1989. Incwadi nje ye-Time magazine yokubaluleka ka-1989. The year that defined today's world. Unyaka-ke ochaza-ke umsebenzi wanamhlanje. And it lists out about 20 major events in 1989. Ibala-ke igameko eziwu-20 ezinkulu ngo-1989. That have had a significant impact on the world since. Ezinokubaluleka kakhulu nokuthathakisayo kakhulukazi emhlabeni wonke. Top of the list, as you would imagine, is the fall of the Berlin Wall. Okunye-ke sikukhumbulayo nje ukuwa kwe-Berlin Wall. The beginning of the collapse of the Soviet Union. Nokuqala-ke kokuhlakazeka kwe-Soviet Union. But there are many other events that have defined history. Kodwa-ke ziningi ezinye igameko-ke ezichazayo kahle umlando. And one of them is the meetings between Nelson Mandela and the presidents of South Africa in 1989. Ezinye zazo-ke umhlangano owenzakalayo nguNelson Mandela ikakhulukazi ngo-1989. They get their own chapter. Nabo banendima yabo. The title of this chapter is Setting a Tone for History. Isihloko sale chapter-ke sithi-ke sizama ukuthi senzeke ithona yalesi sikhathi. The meeting between F.W. de Klerk and Nelson Mandela Kwakukhona umhlangano phakathi ka-F.W. de Klerk kanye noNelson Mandela. made a miracle possible in South Africa. Wenza-ke kwaba khona-ke indima enkulu edlalwayo lapha eSouth Africa. I'll just read a couple of small portions. Ngizothi ngithinte-ke iy'ndimana nje ey'ncane. After 41 years of apartheid and 26 years in jail for Mandela, Emvani kweminyaka ewu-41 yobandlululo kanye neminyaka kaMandela, a white supremacist president kanti futhi nohulumeni wayekhona leso sikhathi ephethe, and a black revolutionary leader kanye ney'nguquko ezenzeka kubantu abamnyama, took the first steps toward peace. yikho la zaqala khona-ke ukuthatha indima yokuqala emhlabeni. And it tells a story how they snuck Mandela in the back door of the president's home. Umlando ka-Elder Terry-ke unakho into yokwenza noNelson Mandela. They snuck him out of prison. Kuye kwaba nakho ukuthi ambheke ngenkathi evalelwe jele. And Mandela came to Botha's home. Mandela-ke weza-ke ekhaya likaBotha. And Botha poured him a cup of tea. Wase-ke wakhulumisana naye. That was a gesture of respect, but something very unthinkable for a white rule. Wamnikeza-ke inkomishi yetiye okuyinto ehloniphekile-ke kakhulukazi endimi zabamhlophe. They didn't talk long, only half an hour. Abakhulumanga isikhathi eside kakhulu ngaphezu half an hour. Didn't touch any major issues. Abathintanga futhi igameko ezinkulu kakhulu. But later in Mandela's autobiography, Kodwa-ke masibheka ngakamumva mubheke uMandela lapha kwi-biography yakhe, he said after that meeting that there was no turning back. wathi nje emveni kwalo mhlangano akusekho ukubuyela emuva. And then later in 1989, he would meet with F.W. de Klerk. Kwase kuthi kamuva ngo-1989 wabe sehlangana-ke no-F.W. de Klerk. At the end of the chapter describes the ups and downs, the setbacks that would occur.
base bekhuluma-ke ngezinto ezenzekala ngaleso sikhathi-ke. But it ends with this sentence. Kodwa kwagcina-ke ngaleli sentence le. South Africa's miracle I-South Africa-ke umlingo yayo, the story of how in 2 short meetings ibala-ke lamhlangano emibili emfishane, the most bitter of enemies learned to drop their fists isitsha-ke esasikade sinzima kakhulu sihlukumeza kakhulu-ke esasikhona lapha kulowo mhlangano, and try a handshake instead. kodwa-ke bazama ukuthi bese bephawulana izandla. Still illuminates the world with hope. Lokho-ke kwakunikeza izwe-ke umhlaba-ke ukuthi kube nethemba. And it's that sentence, illuminating the world with hope, Lokho-ke futhi-ke kwaqala amagama ukuthi banikeze izwe ithemba, that I think is quite significant to our understanding of 1989. engibona kubalulekile-ke ekuqondeni kwethu unyaka ka-1989. And I want to talk about that a little. Manje ngifisa nje ukuthi ngikhulume ngalokho kafushane. But before that, we might just read a little bit about Nelson Mandela International Day. Kodwa ngaphambi kwalokho-ke siyazi ukuthi siyabheka ukuthi kunosuku luka-National Mandela olukhona nje emhlabeni wonkana. And really, this was for my education. I'm sure you would be mostly aware. Lokho-ke kukufunda nje kwami, ngicabanga ukuthi nani mhlampe nike nakuqonda. Can you see my share screen? Ngabe nesibona yini screen? Yes. Yes. Okay, so how did the day come about? Ngabe lolu suku-ke lafika kanjani? So I'm reading from the United Nations page. Ngifunda-ke laphana-ke epagini le-United Nations. I'll read the passage and then you can translate. So in November 2009, in recognition of the former South African president's contribution to the culture of peace and freedom, the United Nations General Assembly declared 18th of July Nelson Mandela International Day. The resolution recognised Mandela's values and his dedication to the service of humanity in conflict resolution, race relations, promotion and protection of human rights, reconciliation, gender equality and the rights of children and other vulnerable groups, the fight against poverty, the promotion of social justice. The resolution acknowledges his contribution to the struggle for democracy internationally and the promotion of a culture of peace throughout the world. Can I translate that? Yes, thank you. Oh, okay. So into ebhekelayo laphana kwenzeka ukuthi ngoNovember 9 kwase kubonakaliswa laphana-ke ukuthi eSouth Africa kube noNelson Mandela obekade ekhona laphana-ke elela-ke inkululeko. Futhi-ke manje kwathi ngoJulayi ka-18 yena kuNelson Mandela kwakuwusuku lakhe lona. So esibhekayo ukuthi-ke nge-August esibhekayo ukuthi-ke siyaku-recognize lokho kakhulukazi ukubaluleka kwakho nokugxila kwakho ekutheni kube semthethweni wona wonke umuntu kanye nokuxazululwa kwey'nkinga ey'khona ey'phathelene nokulingana ngokobulili kanye namalungelo abantwana kanye nabantu abangenalutho nabampofu, futhi ilangazelela ukugqugquzela ukuthi akube khona ubulungiswa kanye nokuxazulula kwey'ngqinamba ey'hambisana namalungelo kanye nokulingana kawo wonke umuntu emhlabeni wonkana. Thanks. Thank you. So we won't read any more of this document for time. Asukufunda okuningi kakhulu
kwaleli ndinyana kwamanje. But they did amend some of their resolutions to also add that that it was also connected with prisoners. Kodwa-ke kwenzeka-ke ezinye zey'xazululo ikakhulukazi ezinye ziphathelene naney'boshwa. Promoting humane conditions of imprisonment. Kugqugquzeleka ukuthi-ke kulungiselele ukuthi abantu isimo sabo sibe kahle ikakhulukazi emajele. And if you go on to the United Nations website, Ungahamba kuye ku-website leyo United Nations, the Secretary General, kuno-general lona-ke we-secretary, Antonio Guterres, kanye futhi nama-editor, wrote a special speech for July 18, 2026. abhale-ke inkulumo ebaluleke kakhulu-ke ngendaba kaJulayi 18 ngonyaka ka-2026. So what struck me about recognizing July 18 and the connection with Nelson Mandela Okungithinte kakhulu ngokuthi ngibheke uJulayi 18 kanye nokuxhumana noNelson Mandela was the statement in the Time article kube yi-statement esikhona-ke laphana kumagazini wesikhathi about illuminating the world with hope. indaba yokuthi kunikezwe izwe ithemba And setting a tone for history. futhi-ke bese kuphinde futhi kubhekwa-ke ukuthi kuthatha isigqi-ke maqondana nomlando. As you read through these events of 1989, Uma sibuka-ke lezi zigameko ezenzakele ngo-1989 we can understand how the fall of the Berlin Wall illuminated the world with hope. singakuqonda ukuthi kuwa kwe-Berlin Wall kwakunikeza umhlaba ithemba. It demonstrated how oppressive regimes Kuyabukisisa kahle kubheka ukuthi masibheka ama-regimes lawa ey'fundazwe could crumble through peaceful protests. ukuthi-ke zizovuka-ke bese-ke kuba khona-ke ukuzamazama kwamamashi. These protests led by normal citizens. Lokho kumasha lokho kuholwa nje abantu nje abakhona nje abajwayelekile. And that ignited a wave of democratic transformations across the world. Lokho kuyabonakala ukuthi ngathi kuney'nguquko ezikhona-ke kakhulukazi emhlabeni wonke. Some of the other positive things mentioned in this book Ezinye zezinto ey'thathekisayo ezinomthelela ezithe zashiwo kule ncwadi that we've also recognized as part of prophetic history nathi-ke siyakwazi ukuthi siyibheke njengokuthi ziyindima yesimo sesiprofetho. The blessing of gay unions in Denmark, Isibusiso-ke esihambisana nama-gays kakhulukazi eDenmark, the birth of the World Wide Web, kanjalo futhi nokuzaleka kabusha kwe-World Wide Web. Vietnamese troops finally left Cambodia, Kanye sibone nezimpi zama-Vietnam ziphuma zihamba. so there's this pushback on communism. Konke lokhu-ke siyakubheka sikuhlanganise ne-communism. Other positive things, the Dalai Lama received the Nobel Peace Prize. Ezinye izinto futhi ey'thathekisayo ney'balulekile i-Dalai Lama It was hugely significant at the time. yayikade futhi nayo ibalulekile ngaleso sikhathi. And since 1989, there's been a really positive progression in the world. Kusukela nje ngo-1989 siyabona ukuthi kukhulu okuthathekisayo okujabulisayo emhlabeni. So since 1989, there's been a huge reduction in poverty. Masukela ngo-1989 siyabona ukuthi kube khona ukuncishiswa okukhulu maqondana nje nenhlupheko.
1.5 billion people have risen above the poverty line. Abantu ababalelwa ku-1.5 batheke bathi ukukhula kancane masibheka maqondana nezokuhlupheka. Life expectancy has risen by 6 years. Masibheka futhi nezempilo nje zithe zakhula nazo eminyakeni nje eyisithupha. Renewable energy revolution has taken hold. Kanjalo futhi kanye neze energy ziphinde futhi nazo zathatha indima. It has now officially more than the use of coal. Njengoba manje kubekwe ngokusemthethweni nje njengokuhlanganiswa njengokusetshenziswa kwamalahle. And we've already sort of mentioned how information and connectivity has increased in the world. Esikubaluleke futhi ukuthi ukubaluleka kokolwazi kanye nokuhlangana emhlabeni. So we need to recognize this progression, a positive progression in the world. Fanele sikubone lokho ukuthi kuyinto eqhubekayo futhi ke ethathekisayo nenhle emhlabeni. At the same time, behind that illumination of hope, ngaso leso sikhathi sibheka futhi ke ukukhuliswa kwethemba, has been a kind of shadow of despair. Kube nje sengathi kuyisithunzi nje. There's this paradox. Kahle kahle kuyinto ethi nje ayinto ayibe into engaqondakali. We know when we think of 1989, time of the end, Uma ngabe sibuka 1989 njengesikhathi sokuphela, our prophetic minds automatically go to Daniel 11 verse 40. uma nje sithi siyabheka ngokomqondo wethu sivele sihambe seDaniel 11 verse 40. And what is the point of Daniel 11 verse 40? Liyini iphuzu kaDaniel 11 verse 40? What is the point of us recognizing the collapse of the Soviet Union, the collapse of the King of the South in 1989? Iliphi iphuzu lelo kubaleke ngani ukuthi sikubheke ku1989 nokuwa kweSoviet Union? Any thoughts? Ngabe khona imicabango ethize? I'd like to suggest that it's waking us up to understand that the next thing to happen is a Daniel 11 verse 41. Into engifuna ukuyibheka ngiyisuggestayo ukuthi nje hayi engathi kuyasivusa ikakhulukazi ukuthi sibheke ukuthi kwenzakalani kuDaniel 11 verse 41. Take note of this event because the next thing to happen is Sunday law. Sisekele sisigameko ngoba okuzolandela lapho kuzolandela umthetho wesonto. And Adventists have been waiting for a couple of centuries for Sunday law. Amasabatha ke beselindeleke kakhulu iminyaka eminingi elindele iSunday law. And we know Sunday law is not a positive event. Siyazi ukuthi iSunday law hayi ngathi akusona nje isigameko esithathekisayo. So something must happen to that illumination of hope to end up at Sunday law in verse 41. Into esibhekayo ukuthi lokhu kwangezwa nje kwethemba ukona kusiholela lapha na kuSunday law ku verse 41. Because even if we look at that little list of progressive steps humans have taken, Nakuba sibuka nje lezo nguquko lezi eziqhubekayo kakhulukazi kuma steps enzakala kubantu. While 1.5 billion people might be above the poverty line now, Kubonakala ukuthi abantu abango 1.5 billion people sengathi bazozama nje ukuzama ukuqondana nezo kuhlupheka. most people feel like they're struggling. Abantu abaningi ke kubonakala sengathi impela bayazabalaza. Life expectancy has increased, Masibheka nje ezempilo nje zidinga ukuthi kube nemnotho omningi. but people are living longer with chronic disease. Abantu baphila isikhathi eside bephila kanye nezifo engalapheki. Renewable energy has taken over from coal. Siyabona futhi ukuthi i-renewable energy ithe yathatha indima kwezamalahle. But we're still expecting a super El Nino.
Kodwa ke sisakulindele futhi okukhulu okungahle kwenzeke. And when we think of information and connectivity, Masifuthi sibheka ke indaba zokuxhumana kanye nokubaleka kolwazi, we're faced with a lot of bad things connected with that. sibheka ukuthi ziningi kakhulu izinto ezimbi ezixhumana kanye nalokho. Cyberbullying, cyberstalking, Khona ama-cyberbullying, khona futhi ama-cyber stalking, trolling, spamming, doxing. siyabheka nje ukuthi khona ukunakala okukhulu, khona ama-toxing. So a lot, it's weaponized, used in abusive ways. Zonke lezi zinto lezi seyithe zenziwa ke zangathi ziyikhali eyisebenzisa ngendlela yokuhlukumeza. So there's this paradox of recognizing that the world has progressed and is progressing, Iyo khona into esiyibhekayo le ukuthi umhlaba ke uyaqhubeka ke njengalokhu nawo nje uqhubeka futhi, but there is also something else significant happening. kodwa zikhona futhi ezinye izinto ezibalekile ezenzakalayo. So this book on 1989, Le ncwadi ke lena ke ngo-1989 one of the inside covers says the year that history stopped. ezinye izinto ke ezibalekile ngayo engathi siveza ukuthi ke yikho umlando la uma khona. And there was a political scientist, a political economist, Kodwa futhi kwakukhona komunye koyisayentisi kodwa ke ola ke kwezepolitiki, called Francis Fukuyama. igama lakhe ke uFrancis. He wrote an essay in 1989. Ubhale ke indima enkulu ngo-1989. He called it The End of History with a question mark. Wayibhale leyo ndima wathi hayi ukuphela komlando okuhambisana nombuzo. A couple of years later, he's going to turn it into a book and he's going to take the question mark away. Emveni kweminyaka embalwa nje uzoyithatha kayenzi ibe yincwadi bese yawususa kumbuzo. And the premise of that book is not that history has ended. Masibheka nje indima nalowo ncwadi ayisho ukuthi umlando uyaphela. But that liberal democracy had defeated any of its rivals, ideological rivals. Kodwa masithi siyabheka sengazathi sithi lo i-liberal democracy yona engathi iqeda yonke into. Like fascism and communism. Kakhulukazi uma ubheka i-fascism bese uphinde futhi ubheka lezi zama-communist. 1989 saw the collapse of authoritarian regimes. Masibheka u-1989 kubona futhi kuwa kwaleya authoritarian regime. And ideologies. Kanye futhi nemiqondo eminingi. And there was a global trend toward liberal democracy. Futhi lokho kubonakala kuhamba umhlaba wonke kakhulukazi la kwi-democracy le abakhululekile. You had the fall of communist regimes across Eastern Europe. Siyabona futhi kuwa kwaleya communist regime yakhona e-Europe. There were democratic transitions in South America. Futhi kube khona inguquko ekhona eSouth America zama-democrat. Political reforms in parts of Asia. Kanjalo futhi kwezepolitiki ey'ngxenyeni zase-Asia. And as we discussed earlier, the beginning of the end of apartheid in South Africa. Njengalokhu sibalike ekugcineni ukuthi kwakuwukuphela kwe-apartheid eSouth Africa. All these were a part of a broader shift towards liberal democracy across the world. Konke lokhu kwakubonakala kuyinguquko ezinkulu ezenzakalayo emhlabeni wonke kakhulukazi kwezedemocracy. So South Africa is one illustration of many of this broad shift. ISouth Africa yenye ke yey'nguquko ey'ningi ezenzakele ebezikhona. What Nelson Mandela represents Lokho ke okumele uNelson Mandela is a transition from revolutionary conflict inguquko esuka laphana kuma-revolutionary
ezimpini to constitutional politics. kodwa ke buya ke eza lapha ke kwezomthetho sisekelo kakhulukazi kwezopolitiki. So just to put this in context, Ngifisa nje ukuthi lena ngiyibeke igqile. the essay was written in 1989. ISouth Africa laphana yenziwe ebhaliwe phansi ngo-1989. Mandela comes out of prison in 1990 after 27 years. uMandela kuphumile ke ejele ngo-1990 emveni kweminyaka ewu-27. Fukuyama writes the book in 1992. Sibheka uBukuyani ubhala incwadi ngo-1992. And correct me if I'm wrong, but I think your first democratic elections were 1994. Waseke ebhala ke ngokhetho lokuqala lwenzakele ke ngo-1994. So that's just the context of that history. Yiyo ke phethe nje ukugxila kakhulu kwalowo mlando lowo. But what Fukuyama didn't understand Kodwa ke umbhali uBukuyama engakuqondi was the power of nationalism. amandla obuzwe. So he's going to have to refine his thesis. Uzoqala phansi ke athi ukuyihlolisisa kahle ayiqale kabusha futhi indima yakhe. Because of the rise of Russia and China and other nationalistic regimes. Ngenxa yokuphakama kweRussia kanye neChina namanye nje amazwe abheke kakhulu kobuzwe. He underestimated the power of nationalism. Wawubukela phansi ke amandla obuzwe. Because another significant event of 1989 Ngoba esinye isigameko futhi esibalekile esenzekile ngo-1989 was the crackdown in Tiananmen Square, China. Kwakuke ukuwiswa phansi ke kwe-Tiananmen Square lapha eChina. Nobody is more obsessed with the collapse of the Soviet Union than the Chinese Communist Party. Akekho umuntu wayekade exaye kakhulu ngokuwa kwe-Communist Union kunalokhu kwenzakala lapha eChina. They are determined not to repeat that history. Balangazelela ukuthi lo mlando bangawuphindi. So while the Soviet Union were introducing glasnost, I-Soviet Union ke nakasithatha yenza kabusha into ekuthiwa i-glasnost, which means opening, okusho ukuthi ke ukwembuleleka, transparency in government, futhi ke kwenzakala ukuthi uhulumeni ke naye akwazi ukuthi azenze izinto zibe sobala. Freedom of speech in the media, Kanjalo nokukhululeka kokukhuluma ezidlangalaleni. And the Soviet Union was introducing perestroika. Kanjalo futhi i-Soviet Union asiyenza futhi into ekuthiwa ke i-perestroika, which is basically their political and economic reforms. Lokho kuhlanganisa ke ezepolitiki kanye nezomnotho. China said, we'll have none of that. I-China yathi yona ke hayi thina sinakho kunjalo. No glasnost or perestroika in China. Asinalutho ke akunalutho kuna China. And we are all familiar with the rise of Vladimir Putin. Futhi sonke ke ngicabanga ukuthi sikujwayele nje ukuphakama kukaPutin. And his kickback on those reforms. Kanye ke futhi nokuthi ukhishiwe ke ekhusha kulezo inguquko. So while 1989 ushered in this, what would I say, illumination of hope, what was the words? Illuminated the world with hope. Lapha ku-1989 siyabheka ukuthi ufaka nje umhlaba wonke wanikeza ithemba. There's also these dark forebodings leading down to Sunday law. Kanti futhi sinakho lokho ubumnyama bukhona obuhambayo laphana busiholela kwi-Sunday law. Fukuyama
did not understand the fragility of liberal democracy. Lena uBukuyama wayengaqondisisi kahle ke ikakhulukazi i-liberal community. But what he did understand was that there is no alternative to it. Kodwa akaqonda kahle ukuthi wathi ke alikho linye iqiniso elingaliya. That these other ideologies will never have the global impact that liberal democracy does. Ukuthi eminye imiqondo noma ingaba khona kodwa ngeke izibe nawo umthelela kakhulukazi kweze-democracy. So China and Russia might be geopolitical competitors. Ngabe iChina neRussia uthola ukuthi mhlawumbe bahlangene kakhulukazi kweze-geography. Their ideology will never be a successor to liberal democracy. Bathi ke umqondo ke angeke uze ukwazi ukuphumelele kakhulukazi mawubheka laphana ke kweze-liberal. So we've got this, I guess the word that comes to my mind is paradox. Mangithi ngiyabheka nje igama elifika emqondweni nami inqashunqushu associated with 1989. Ehlangana kakhulukazi ngo-1989. We can't ignore the fact that history has progressed. Things have improved. Ngeke sikhohle ukuthi ke umlando uyaqhubeka izinto zonke ziyathathekisa. And yet the history, statistics all say that. Kanjalo masibheka izibalo nje zomlando zonke ziyahambelana nalokho. And yet it doesn't feel like that. Kodwa masithi siyabheka ngathi asizwisisi kanjalo. And we know that Sunday law made it obvious that something has gone wrong. Sibonile ukuthi umthetho wesonto utshenile ukuthi yebo kukhona ongahambi kahle. So what I thought we could do is look at another piece of history. Ebengicabanga ukuthi ngibheke ukuthi ngiphinde ngibheke enye indimana nje yomlando. To try and understand this paradox. Ukuzama ukuqonda le nqushunqushu. And we're going to go to the history of the transition from pagan Rome to papal Rome. Sohamba ke siyobheka umlando laphana kusuka kuquka kusuka kwi-pagan Rome kuya kwi-papal Rome. And I do understand that the word pagan has some derogatory meaning attached to it. Ngiyaqonda ukuthi ke igama elithi pagan linokuthize ukuchaza ukuhlangana nalo. But I'm only going to stumble over my words if I don't use that term. Kodwa nje ngize ngathi ngiyazama ukucabanga ukushisa ngavimbeke ekutholeni igama elithize lingachaza lokho. And we've had to get used to using the word woman from Revelation 17 as well. Into esivamisa ukuyisebenzisa ke bezivele sisebenzisa igama elisho wesifazane etholakala kuSambulo 17. And the sexist connotations associated with it. Kodwa siyabheka ukuthi lona ke lahambisana nokuthi kunobulili phakathi. So for the purpose of this study, I'll be using the terms pagan and papal. Isihloko salesi sifundo ukuthi sibheke kahle kahle i-term leli paganism. So let's, if you've got your Bibles, we're going to go to Daniel 8. Asithathe namabhayibheli ethu sohamba ke siyobheka uDaniel 8. And we'll read 2 verses from Daniel 8. So funda namavesi amabili laphana kuDaniel 8. We will start in verse 11. So qala ke ku verse 11. And I'm going to paraphrase as we walk our way through these verses. Ngizobeka bese ngiyaparaphrase njengoba sihamba kulama verses. Yea, he, the king of the north, pagan Rome, Yona ke inkosi yasenyakatho iPagan Rome magnified himself, lifted himself up, iyazikhulisa kakhulu, even to the prince of the host. Iyayiphakamisa kuya esikhulwini sebandla. Pagan Rome killed the Christ. iPagan Rome yona yabulala uJesu. And by pagan Rome,
the daily or paganism was taken away. Ngayo i-pagan Rome, i-daily noma i-paganism ke isiyasuswa. And the place of paganism's sanctuary was cast down. Bese kuthi indawo yayo yethabenakele ke iwiswa phansi. And a host or army was given papal Rome. Izimpi ke zinikelwa kuyo pagan Rome To fight against the daily, ukuthi ilwe maqondana ne-daily, and fight against this paganism or continual. ilwa nale paganism noma lokuqhubeka lokhu. By reason of transgression or by the union of church and state. Ngenxa ke yokuhlangana kwe-church kanye ne-state. The transgression here was an unlawful union. Isilengiso ke laphana ke kuwukuhlangana okungekho emthethweni. And it or papal Rome practiced and prospered. Kodwa ke i-pagan Rome izobe siyakhula izikhulise. Casting the truth to the ground. Thatha iqiniso ilwisele emhlabathini. And let's go over to Daniel 11 and we'll read the same history. Masiya kuDaniel 11 sifunde wona umlando ofanayo. But with a slightly different perspective. Kodwa nje othe nje ukwehluka kancane. We're going to read verses 30 and 31. Singabheka ke indimyana ka-30 kanye no-31. For the ships of Chittim, or the Vandals of North America, Noma ke imikhumbi yaseChithini noma ama-Vandals alapha eNorth America will come against pagan Rome. izohamba ke izokulwa ne-pagan Rome. Pagan Rome's going to be grieved. I-pagan Rome yona ke izothukuthela. Because these trumpet powers invade. Ngoba kuzoba khona lamandla lawa ke angenelelayo. And it will have indignation against the Holy Covenant or the church. Izobe siba nentukuthelo ke maqondana nebandla noma nesivumelwano esihle. So shall pagan Rome do. I-pagan Rome ke sizokwenza njalo ke. But it shall return and then enter into alliance with those that forsake the Holy Covenant. Kodwa ke izobuya ke besiba nesivumelwano kakhulukazi nalaba basilahla phansi ke isivumelwano. This is explaining the falling away that Paul describes in 2 Thessalonians. Lokhu ke kuvela ke nje ukuwa okwenzakele laphana uPaul ekade kuchaza ku-2 Thessalonians. Verse 31, and arms or armies or military force Izimpi ke noma ezamandla ukulwa will stand on papal Rome's part, on the church's part. bazohamba ke beme ngakwi-papal Rome ngasesadini lebandla. And these armies will pollute the sanctuary of strength. Lezi zimpi ke zizohamba ziyongcolisa ke ngcolise i-sanctuary. That is the city of Rome. Lelo ke sibheka ke idolobha laseRome. Because they will take away the daily or paganism. Ngoba into ezoba yenza ke bazosusa ke i-daily noma i-paganism bayisuse. And place the abomination that maketh desolate. Bese kuthi endaweni yayo bese befaka isinengiso ke esithathekisayo. Or place the church of Rome in power in the city of Rome. Noma babeka ibandla laseRoma libe yilona lizoba namandla lapha edolobheni laseRoma. So let's look at this further by laying it on a line. Masingakubuka kabanzi lokhu kakhulukazi sikubeke kulayini. So
Am I able to share from the whiteboard? Ngabe ngingakwazi ukuthi ngishare kwi-whiteboard? I'm just trying to find my whiteboard. Ngizama-ke ukuthi ngilethe i-whiteboard. Has that come up? Yes, we see. Oh, excellent. One day I'll get quick at this anyway. All right, I'll turn that around. That way. There we go. All right, let me draw a line. Sizokwenza umugqa. So let's talk about the daily being taken away. Ake sikhulume-ke nge-daily mangabe sisuswa. So what's the date that we mark for that? Iyiphi i-date esimakayo kambe ngalokho? 508. Thank you. 508. And just consider the history leading up to 508. Masingabheka kumlando kosiholela laphana ku-508. So 476. Uma sibuka u-476, What does 476 mark? usitshena ini u-476? That's okay. It's the Question beginning without. of the, Oh, say again. the beginning of the fall of the Western Roman Empire. Yes, I would say that. Do we say the beginning of the fall or the complete fall of Rome in the West? I'll just write Sibona- fall of Rome, Western Rome. Sibona-ke ukuwa kweRoma yase-West. So our next significant date is 496. Enye i-date ebaluleke kakhulu u-496. 496 marks. Usho ini u-496? Any? It has to do with Clovis. Excellent. This is the baptism of Clovis. Lokhu-ke umbhabhadiso kaClovis. So in 476, we see the onset of those trumpet powers that are going to come and start breaking up Rome in the West. Lapha ngo-476 siyabuka laphana-ke amandla ecilongo kakhulukazi kwi-Rome yase-West. And Clovis represents one of the kings of one of those Germanic tribes. UClovis yena usho-ke enye yamakhosi ayekhona laphana eFrance. King of the Franks. Sorry? I'll go. King of the Franks. Or inkosi yama-Franks. And then between 496 and 508, what begins to happen? Phakathi ko-496 no-508 yini yaqala ukwenzeka lapha? So historians consider 496 as a really significant turning point.
Ama-historians kawubheka u-496 njenge-turning point ebaluleke kakhulu. It's going to mark the transition from like Western Rome to medieval Rome. Izoveza kuguquka usuke Western Rome uya kwiRoma le-mid-year. So between 476 and 496, Rome in the West is really fragmented. Phakathi ka-476 no-496 iRoma laphana ese-West iyashintsha. A lot of political strife as these tribes are fighting amongst each other. Kwakunezimpi eziningi-ke laphana kwezopolitiki belwa omunye komunye. And when Clovis is converted to Nicene Christianity, Uma ngabe uClovis esephenduka yena-ke esephendukela kumaKrestu, it's going to create a more stable kingdom. kuzokwenzeka ukuthi umbuso nje uqinile. Because one by one, most of those Germanic tribes are going to convert also. Ngoba-ke ngamunye bazoba bengakuya lama-tribes ephenduka futhi nawo. Daniel 7 will talk about 10 horns. UDaniel 7 sezokhuluma-ke ngey'mpondo eziyishumi. And we know 3 of those horns gets plucked up. Ey'ntathu lezo y'mpondo-ke zizobe seziyasuswa. Which means 7 don't. Lokho kusho ukuthi kuzosala-ke eziwu-7. Those 7 represent the other Germanic tribes that one by one start converting to Nicene Christianity. Lo 7 kusho ukuthi-ke ezinye zama-tribe ayekade ekhona nawo ayeka ngokuphendukela kwi-Christianity. Nicene representing that form of Christianity. INice-ke isho-ke lolo hlobo-ke lolo lobuKrestu. That believes that Jesus was not a created being. Abekholelwa ukuthi-ke uJesu Kristu akadalwanga. But one with the Father. Kodwa wayemunye kanye noBaba. The other version of Christianity is Arian. Elinye indima yama-Christianity kuthiwa khona ama-Arian. That believes that Jesus was a created being and lower in rank to the Father. Bona bekholwa ukuthi hayi uJesu udaliwe futhi-ke ngokwesikhundla wayethe kuba ngaphansana kayise. So 508 is when we mark the last of those kings converting to what we would call Catholicism. U-508-ke yilapho kokugcina-ke waqala kwaphendukela kulokho esikubiza ukuthi i-Catholicism, ubukatholika. I think Smith refers to King Arthur in England. Siyabheka ukuthi nangu noSmith-ke yena wayeyinkosi yase-England. But I think there's a bit of controversy over historical proofs for that. Kodwa ngiyazi ukuthi lokho kungaba ingqinamba-ke masibheka kakhulukazi ekuhloleni umlando. And what has developed from our understanding of equality Okuthe kwambuleka-ke ekuqondeni kwethu umlando kulingana. And the role of the new covenant as opposed to the old covenant Okudlala-ke indima entsha kakhulukazi kwesivumelwano esisha esiphikisana nesivumelwano esidala. is that this history represents the beginning of new covenant. Ukuthi lo mlando usho ukuqala kwesivumelwano esisha. And what has happened here in 508 Yini ethe yenzeka laphana ngo-508? is that the kings are no longer the only legitimate source of truth. Ukuthi akusiwona-ke manje amakhosi kuphela okuyiwona aphethe nje iqiniso. That this represents a separation of church and state. Lokho futhi kusho ukuhlukaniswa kwebandla kanye nezepolitiki. It's the church now that is the institution for truth. Yibandla-ke manje okusokuyilona liphethe nje iqiniso. So the new covenant has been marked from 508.
isivumelwano esisha-ke sithe sasibeka laphana ku-508. Now, depending on what story we're telling, Kuya ukuthi yisiphi isitori okhuluma ngaso. 538 can be understood as a Sunday law. U-538 singawuqonda njengomthetho wesonto. So if we consider Daniel 9, Kakhulukazi masingabheka uDaniel 9, 26, 27, sibheke uverse 26 no-27, and the use of the word flood, phinde sibheke ukusetshenziswa kwegama elithi ikhukhula. we know that there was a literal Sunday law in that year. Siyazi ukuthi yayikhona iSunday law nje yayikade iphatheka. That reaffirmed what was taught at that original Nicene Council, Ekugcwalisayo kwakade kukhulunyiwe laphana ekuqaleni kwi-Nancy Council, and also the study of gatekeepers. kanye futhi nesifundo-ke sabagcinisango, and how the Ostrogoths, or the gatekeepers of Rome, were driven out of the city of Rome. ukuthi-ke ama-Ostrogoth azothatha-ke noma ama-gatekeeper aseRoma azothatha-ke bese yakhishwa eRoma. And so we have used 538 as a symbol of Sunday law. Sibheke u-538 sawusebenzisa njengemaka iSunday law. But there's also another line of history that we've used. Kodwa ikhona futhi indima yomucu womlando esophinde futhi siyibheke. And that's the line of Antichrist. Sibheka nje-ke umthetho omphiki Kristu. That is developed from the line of Christ. Othe wenzeka-ke kumcini kaJesu. Because what do we note between 508 and 538? Ngoba kufuneka siqaphelisise kahle masuka ku-508 kuya ku-538. 30 years of preparation. Sibheka-ke iminyaka ewu-30 yokulungiselela. And so we used to note 508 as a time of the end, Sivamise ukubheka u-508 njengesikhathi sokuphela. in line with 4 BC and the birth of Christ. Ohambisanayo-ke kanye no-4 BC ukuzalweni kaJesu. So Christ is born 4 BC, Jesu yazalwa ngo-4 BC. and all these Germanic tribes have now been reborn into Christianity. Zonke lezi zizwana lezi zaseGermany ziyaqala zizalwe ngokusha zizalwe zibuye kwi-Christianity. The conversion beginning in 496 and then completed in 508. Lokhu kuphenduka-ke kuqale ngo-496 kwase kuphela ngo-508. And so traditionally, we would look at all these events in history Ngokosiko-ke sivamise ukubheka zonke lezi gameko emlandweni as being bad. sibhekana ukuthi izinto engahambi kahle. Clovis's baptism, taking away the daily. Sorry. Ukubhabhatiswa kaClovis kusho-ke i-daily. But now we've come to realize that they were actually a positive effect on history. Manje-ke sesiyaqonda ukuthi hayi lezo zinto lezo kwakuyizinto ezinhle emlandweni. This time of the end, this time of the end period is also a paradox in history. Lokhu kuphela kwesikhathi-ke nakho futhi kuyenye futhi inxushunxushu emlandweni. There's an illumination of hope. Kunokukhanya-ke okukhulu kwethemba lapho. As the church becomes separated from state. Njengalokhu ibandla lihlukana nezepolitiki. And truth seeking becomes institutionalized. Ukufuna kweqiniso-ke kwabe sekuyagcwaliswa-ke kufakwa emthethweni. So this history here, what
Clovis is going to represent, Lo mlando ke lapha ke omele uClovis, and he does more than represent it, he actually achieves it, akasho nje into ebhedayo. is this transition from pagan Rome into the medieval world. Kodwa nje usho nje leyo nguquko eyenzekayo kusukela ePagan Rome kuza nje emhlabeni. Because what all these conversions are going to achieve Ngoba lezi zinguquko izogcina zithe zakufinyelela kukho is the stability of the kingdom. ukuqiniswa nje kombuso. These kingdoms will be able to not restore the Roman world, but retain it. Le mbuso hayi nje kuphela ukuthi izobuyisa umbuso waseRoma kodwa ke izoqinisa. Instead of destroying Roman institutions, Kunokuba ke ithi uchithe umbuso waseRoma, they're going to incorporate them into their own governments. kodwa ke bazothi bawuhlanganise ke ube umbuso oseceleni oyimele. All the old administrative practices are going to survive. Bese kuthi zonke ke izinto ezayikade zenziwa ngaphambilini sezoqala ke manje ziphile. They're going to like keep the tax system. Bazophinde futhi bethi ukulungisisa laphana ku-tax system. They're going to preserve the cities and the administrative functions in the cities. Futhi bazogcina ke ama-cities egcinekile kanye nemisebenzi eyenzakalayo laphana kuma-cities. But also, very importantly, classical learning will survive. Futhi kokunye okubalulekile ke kuzofundwa kakhulu ke. So there will be all the classical literature will continue to be copied. Kuzoba ney'ncwadi ke laphana ey'fundwayo ke bese ziyakophishwa futhi. They're going to retain, they're not going to give up Latin and Greek. Azizukuthathwa ke kuphela zilethe ukukhanya kuphela ngesiGreek nesiLatin. They're going to promote education and literacy. Kodwa zizothi zithi zigcizelela ukuthi akufundwe kakhulu. They'll be continue copying manuscripts. Sawubona ukuthi ke ama-manuscript nawo futhi azoqhubeka futhi akopishwe. So educated people can still keep learning about and practicing Roman law. Ukufundisa abantu ukuthi bekwazi ukuthi bathi bazama ukupractice lo mthetho waseRoma. And Roman history. Bephinde befunde futhi umlando waseRoma. Classical history. Kanjalo futhi nomlando lo classic. And most importantly, Christian theology. Ikakhulukazi ke futhi okubalulekile ke befunde ke ngenkolo yobuKristu. And Christian teachings are going to have a real influence on these kingdoms. Azoba nomthelela ke umlando wobuKristu ke kule mbuso le. There's going to be a decline in blood feuds. Kuzoba khona ke ukuma ke laphana kuma ekuchitheni igazi. Marriages will become regular. Imishado izoba yinto esemthethweni eyaziwayo. Protections of widows and orphans. Futhi ke izovikelwa. So instead of destroying those Roman institutions, Esikhundleni sokuthi ichithwe lelo lama-institutions aseRoma, they're going to be incorporated and transitioned into this new era. kodwa kuzoba nokuthi kuhlangane bese kwakhona futhi ke ukuqhubeka kakhulukazi kule era entsha. So, you know, Christianity isn't going to immediately make these people more peaceful. UbuKristu kuzokwenza ukuthi labantu babe nokuthula. Clovis continued to war and kill rivals. UClovis uyaqhubeka ke nokuthi alwe nabantu abaphikisana naye. But there is definitely a positive progression from 508 onwards.
Kodwa kunayo ke inguquko enhle eyenzakala kusukela 508 kuya phambili. Because the protection of the truth will be limited to the church. Ngoba ukuvikela kweqiniso ke kona kuzothathwa nje kube sebandleni kuphela. So there is a, from the time of the end here, there is an illumination of hope in the world. Mawubheka la kusukela esikhathini sokuphela kunokukhanya kunethema nje liqhubekayo emhlabeni. And so in which case the new covenant is marked in this history. Ngalokho siyabheka ukuthi isivumelwano esisha yiso ke sisimakayo kulomlando lo. So in the line of Antichrist, we can also note 538 as being the next waymark. Masibheka umphiki Kristu ke sobheka u538 njengomlaki waymark elandelayo. Which would be Christ's baptism. Lokho ke okuzoba ke ukubhabhadiswa kukaJesu. And Christ's, but this is also where people like Uriah Smith Lapho futhi ke abantu bafana noUriah Smith would say this is where in the line of or in their retelling of the Antichrist history, abazothi ke hayi ke lana ke ila kuqala khona ke umphiki Kristu. say that the man of sin is raised to the throne. Ukuze ke athi aphakanyiswe ke lo ongenamthetho. And that's when they defeat the Aryan Goths. Yikho ke futhi lapho kwahlulwa khona kama-Aryan Goths. And that vacuum is created in the city of Rome. Futhi leyo ndawo leyo yenziwe laphana ke edolobheni laseRoma. And we see the beginning of the church taking on secular power. Siyaqala ukubona ukuthi ibandla manje lona selithatha amandla ezwe lonke. I'd like to suggest that it's another 30 years later. Ngithi ke mangithi ngiyabheka la engathi eminye iminyaka futhi ewu30 esidlulile. In 568 AD. Esiholela laphana ku568 AD. Another Germanic tribe called the Lombards. Ukhona ke elinye itribe emaGermany okuthiwa amaLombard. Are going to descend on Italy. Azovuka ke laphana evuke Italy. And attempt to take over the city of Rome. Azame ukuthi nawo futhi ke alisuse idolobha laseRome. So the daily paganism is taken away in 508. I-daily ke noma ipaganism iyasuswa laphana ngo508. Daniel 8 talks about two desolating powers. UDaniel 8 ukhuluma ngamandla amabili achithayo. I'll use the words of Daniel 8. Oh, sorry. So the daily desolation and the transgression of desolation. Isinengiso esichithayo kanye futhi nokweqamthetho okuchithayo. So the daily desolation is that paganism where the kings want to control the truth. Isinengiso semihla ngemihla ilapho khona ke inkosi ifuna ukuthi kube yiyona ezokucontrol iqiniso. But the transgression of desolation is going to take some time to take over. Kodwa isinengiso esichithayo sona ke sizothi bese sithatha isikhathi esithize futhi ukuthi naso singenelele. The transgression of desolation being the papal desolating power. Isinengiso esichithayo ke sona ke ngathi amandla lawa ephapali. Take some time to develop. Kuthatha isikhathi ke ukuthi sikhule. So in 538, the Ostrogoths are driven from the city of Rome.
Laphana ngo-538 ama-Ostrogoth ayasuswa enhloko dolobha laseRome. Not because of the help of these pagan kings, these converted kings of 508. Akwenziwanga nje ukuthi kunalaba baguqukayo ngo-508. But from help from the Rome in the east, the Byzantine Rome, Kodwa lokho kodwa kwenziwe iRoma lesuka laphana e-east. have sent over their armies. They want to reclaim Rome in the west. Babeka izimpi zabo ke befuna ukuthi bayithathe iRoma bayibuyisele emumva laphana e-west. Justinian in the east is wanting to reconquer lost territory. UJustinian laphana e-east uyena ozonqoba ke i-territory yokugcina. Wants to put Rome, the city of Rome, back into imperial control. Ufuna ukuthatha ke idolobha laseRoma libuyisele emumva laphana lalathi lilawulwa khona. So the Goths are driven out in 538. Ama-Goths nawo ayasuswa ngo-538. But Justinian can't, or the Rome in the east doesn't have the power, the manpower to hold that territory long. Kepha iRoma yasempumalanga ayinawo amandla azokwazi ukuthi ibambe lela territory liya. And they will go back to the east. Manje ke kuzohamba ngibuyele emumva laphana empumalanga. And this is where we see that vacuum of power develop in the city of Rome. Yikho sibona lapha indimana yamandla ikhula ke laphana ke edolobheni laseRoma. In 568, the Lombards are going to descend. Siyabona ukuthi ngo-568 amalombardi ayakhuphuka nawo ayehla. And the church has to take on the role of the secular power. Ibandla ke sekuyizona ezothatha indima ke yamandla nje ngokusemthethweni. And the Pope is Gregory the Great, or Gregory the First. Ngaleso sikhathi uPope kwakuGregory oqala. And he's going to negotiate peace with the Lombards. Uzozama ukuthi ke enze uxolo kanye namaLombards bexoxisane. Actually keep them outside of the city. Bese yathatha bakhiphele ngaphandle kwedolobha. He's going to organize Rome's food supply. Uthi ke uzohlela ukuthi hayi akube khona ukudla laphana eRome. Keep the people fed. Enze ukuthi abantu bakwazi ukusuthiswa. He's going to repair the broken down infrastructure that's been caused because of all this fighting. Uzovuselela ke konke okade kuchithiwe ngesikhathi kunalezi impi. And he's going to take over the justice and the welfare programs. Phinde futhi enze inguquko kwezobulungiswa kwezomhlaba. He's going to function both as bishop and civil governor. Uzothathwa ke aphiwe kokubili ukuthi uzoba umbishop futhi aphinde phathe futhi amandla. And it's from this history onwards that we see the papacy increase in political power. Kunalokhu lomlando ke la sikhona sibona ipapacy ke ikhula ke emandleni ezepolitiki. And the successive popes Bese kuthi oPope labanye abalandelayo are actually going to call on help from the Franks. bona ke bazofisa ukuthi befuna usizo ke lapha eFrance To drive the Lombards out. ukuze bekwazi ukuthi bethathe amalombardi bawakhiphe. So the arms that stood by the papal Rome in 538 were from the east. Izimpi ke zathi zama nayo uPapa Rome ngo-538, 568. And the armies that help out from 568 onwards are from the west. Nezimpi ke zayilekelela ke kusukela ngo-508 kuya phambili lapha eWest. And it's from this history here that the papacy is going to start claiming authority over secular rulers. Kulomlando ke la ipapacy izoqala ke ithi isinamandla ke kubona bonke ababusi. The next pope is going to go to the king of the Franks. UPope olandelayo uzohamba aye enkosini yaseFrance Who has usurped power illegally.
othe-ke wawuvuma kamandla ukuthi abe semthethweni and they're going to do a deal. bese-ke beba nokukhuluma okuthize. This false king of the Franks is going to say, you give me political legitimacy. You say I'm divinely king. Uthi izothi inkosi yaseFrance, hhayi angithi wena uthi-ke mina ngiwumbusi-ke onamandla sezulwini. And I'll come and fight your wars for you. Ngizoza-ke bese ngizokulwela izimpi zakho. And so what we see here is this really, I'm just thinking of the, this is the intelligence that Rome has with those that have forsaken the Holy Covenant. Uyakubona ukuthi ukuhlakanipha lokhu iRome ayikadini nakho nalaba abamelane nesivumelwano. From now on, bishops are going to start becoming landowners. Kusukela manje-ke ababhishophi-ke ibona-ke asebezolawula. The clergy will become political administrators. Ubheka ukuthi ama-clergy-ke asezoqala-ke kube yiwona abaphambili kweze-admin. Church officers will gain political importance. Futhi-ke ney'khundla zebandla sezoqala-ke zibaluleke kwezepolitiki. And this is just going to encourage ambition and corruption. Sakubona ukuthi lokhu-ke kuzozama ukuthi kugqugquzeleke kakhulukazi nciphiseni kwe-corruption. The church and its administrators will get wealthier. Ibandla kanye nabasey'ndimeni zebandla bazoceba-ke manje. And local secular institutions will get weaker. Bese kuthi-ke laba-ke abade bekhona locally bona bazokuya bephelelwa amandla. And all of this is just going to contribute to tensions that are going to exist over the next centuries. Lokhu kuzokwenza ukuthi kube nokushayisana kuzoba khona-ke ama-centuries alandelayo. So the purpose of looking at this history Inhloso ukuthi sibukele umlando is to rethink our understanding of 508. ukuthi sihlolisise kahle kabusha ukuqonda kwethu ka-508. As it compares to Time of the End, 1989, Kakhulukazi masiqhathanisa nesikhathi sokuphela ngo-1989. and how that the world was illuminated with hope with this. Nanokuthi-ke Go on. Sorry. nanokuthi-ke umhlaba wonke ubeke usuthola ithemba-ke ngenxa yalokho. That sometimes these events in history that we have perceived as negative or evil Ukuthi kwesinye isikhathi lezi zigameko zomlando esasithi thina-ke igameko ey'bhedayo nezimbi were actually positive and progressive. kodwa kwakuyigameko ezinhle futhi ney'thathekisayo ney'qhubekayo ziya phambili. But then events arrive, such as 538, Makwenzeka kuvuka isigameko-ke kanjengo-538 and the arrival of interference from the east, kanye nokungenelela-ke okwenzakalayo laphana kakhulukazi eMpumalanga, and that progressiveness gets hijacked. nokuthi lokho kuqhubeka lokho kwathi-ke kwase-ke kuyahijackwa Until we see the history of 568, kuze kufike laphana-ke sibona umlando ka-568 and the fulfillment of that transgression of desolation will start to develop. kanye nokugcwaliseka kwaleya transgression-ke siyakubona ukuthi kuzoqala-ke bese kuyaqhubeka. That has been described in the spirit of prophecy Okutheke kwabe kwasuke savezelwa kona-ke kumoya wesiprofetho as kingly oppression and priestly intolerance. okwakuvela-ke ukucindezelwa kwamakhosi kanye nokuthi abaphristi nabo bengezwa. And so we've come to the end of, I think of our hour and a quarter. Sivela-ke ekugcineni-ke kwale kota yethu. So we might just stop it there, have a little break, and then come back for discussion or questions.
Ngifisa ukuthi sime kancane lapho bese sibuya ke kanye nemibuzo kanye nokuthi sixoxisane. Is that okay? Ngabe kuhle lokho? Yes, that's fine, Elder Terry. How many minutes do you want us to take? Oh, Or your is it call. immediate? 5 Is minute 20 break. minutes? Yeah. How many? Whatever your call. Okay, is 20 minutes okay? Yeah, you don't want to make it shorter? Okay, 10. 10. Okay, thank you. All right, let's close with prayer. Asivale ngomthandazo. Dear God in heaven, uNkulunkulu wethu othandekayo, we thank you for the understanding of history that has been given to us from Adventism. siyabonga ukuqonda umlando usinikeze kona ngeAdventism. And we thank you for the refinement of that history that we are learning through the development of our message. Siyabonga futhi ngokulungiswa kwalomlando osekuthe kwakhula masiqonda ngomlayezo. We can see that that has happened also in this secular world, Sibonile futhi ukuthi kuyenzeka lokho emhlabeni wonke. where your students of history have refined their messages as well. Lapho khona abafundi bakho bomlando bethe futhi nabo baphinde bawubheka futhi lo mlayezo. Help us to make right application according to your will. Senze ukuthi ke senze okulungileyo impela masibheka ke iapplication yalo mlando. We ask in Jesus' name. Amen. Sikubheka lokho egameni likaJesu. Amen.